Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likayise benendodana nomoya ogcweleyo. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ogcweleyo makube kini nonke. Namhlanje thando zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yamaHebheru, isahluko sesine, ivesi ye-14 kuze kube isahluko sesihlanu, ivesi esishiyagalolunye. Bazalwane, lokhu nakhu sinompriste omkhulu odlulele ezulwini uJesu Kristo, oyindodana kaNkulunkulu belu. Asibambelele okholweni esiluvumayo, ngoba phela umpriste omkhulu esinaye akusiye ongakwazi ukusihawukela ngobuthakathaka bethu qha. Sinalowo owalingwa kukho konke njengathi, kodwa engenaso isono. Ngakho-ke la sisondela esihlalweni somusa, masime isibindi, sinethemba lokufumana isihawu, siphiwe igrasiya elingasisiza ngesikhathi esifaneleyo. uKristo phela wathi esahamba emhlabeni wethula izicelo nezinxuso kulowo owayenamandla okumsindisa ekufeni, encenga ngokumbongoza nangokukhala izinyembezi, waze waziwa ngenxa yokumazisa kwakhe uNkulunkulu. Ngalokho-ke wayeyindodana kaNkulunkulu, wafunda ukulalela ngokuhlupheka kwakhe, wathi esephelelisiwe wazuzela bonke abamlalelayo usindiso lwaphakade. Thando zami, ngiyithanda le ndaba ayiqala ngayo obhala incwadi yamaHebheru, uthi sinompriste omkhulu odlulele ezulwini uJesu Kristo, oyindodana kaNkulunkulu. Uthi asibambelele okholweni esalivumayo, ngoba phela umpriste omkhulu esinaye akusiye ongakwazi ukusihawukela ngobuthakathaka bethu. Namhlanje sikuba umkhosi la sibuka khona uJesu Kristo njengompriste waphakade, njengompriste owazi usizi lwami nolwakho, ukuhlupheka kwami nokwakho, othi mebuka ukuhluleka kwethu angasho ukuthi ngiyakubonga mina Nkosi, angifani nosibanibani, ngiyakubonga mina Nkosi ngoba ngingcono. Cha, kodwa uthi bebuka usizi lwethu ayikhathaze, athi yikuphi engingakwenza ukuze impilo zabo zibe ngcono, yikuphi engingakwenza ukuze ngikwazi ukwenza isimo siguquke. Sinompriste okwazi ukusinxusela kuBaba, sinompriste okwazi ukusimela kuBaba. Uthi obhala kahle wayefana nathi ngakho konke. Wahlala nabantu abonayo, wopha igazi ngenxa yobubi bethu, washawa ngenxa yobuthakathaka bethu, wathwala unqamlezo ngenxa yezono zethu, wabethelwa esiphambanweni ngenxa yenkani yethu. Ngiyithanda inkonzo yokuthi ubazi bonke ubuthakathaka bethu. Yazi akuyona inkonzo yokuyigqajisa le, kodwa inkonzo yokuthotshiswa, ukuthi uNkulunkulu uyakwazi lokhu okungikhalisayo ebusuku. uNkulunkulu uyakwazi lokhu okungangilalisi. uNkulunkulu uyakwazi lokhu okudala ukuthi ngifune ukuzibulala. uNkulunkulu uyakwazi lokhu okuhlukumeza umoya wami. uNkulunkulu uyakwazi lokhu engikusabayo. Uyakwazi uNkulunkulu. And uNkulunkulu ngenxa yokukwazi kwakhe ufuna ukusiza impilo yami. Ufuna ukuba impilo yami ihlanganiswe neyakhe. Ufuna ukuba impilo yami yazane neyakhe. Ufuna ukuba impilo yami iguqulwe. Uthi obhala kahle encwadini, asinaye umpriste ongakwazi ukusihawukela. Naso uJesu Kristo
gigaba esingadlula kuzona athi kuthina ngiyakwazi ukukhuluma ngakho, athi ngiyaqonda la ovela khona, athi angizile kuwena njengomahluleli, angizile kuwena njengofuna ukukulahla, angizile kuwena njengofuna ukukolodela, kodwa ngize kuwena njengomuntu o-understandayo ukuxakeka kwakho. Bangaka abantu emakhaya, emndenini abasigcekile, basikriticize benganaso iqiniso. Murealize ukuthi ayibonanga usibanibani egijima nami, emuka nami, ekhuluma ashiyangalazi, konke akushoyo ukuba uyinika isikhathi walalela, wayinika isikhathi wazobuza, wayinika isikhathi wafunda ukuthi kahle kahle kwenzakalani empilweni yami, ngaba kangijaji kanje. Bangaka abantu abasijajayo, basijaja bengasazi, bayitshela ukuthi bayazi, bayitshela ukuthi thina sinenkani, bayitshela ukuthi thina sifuna ukubukwa, bayitshela ukuthi thina sifuna ukuthandwa, bayitshela ukuthi sikwenza lokhu hayi ngoba nakho beqonda ukuthi khona lento esishisayo, khona lento esihlukumezayo, khona lento edala ukuthi sibe yilokhu esiyikhona namhlanje. uNkulunkulu uhlukile kunabanye, uNkulunkulu uhlukile kunokucabanga kwabanye, ngoba uthi ngiyaqonda enikwenzayo, ngiyalazi usizi lwenu, ngiyakwazi ukuxakeka kwenu, yingakho mina ngizokwenza izinto zihluke. Ngiyamthanda uma ethi ubuthakathaka bethu uyabazi ngoba walingwa ngakho konke, kodwa akabanganasisono. Uthi obhala kahle kule ncwadi uthi ungumpriste othembekileyo, ungumpriste owazi usizi lwethu, ungumpriste ofuna ukuba asinikeze igrasiya lokuba izinto zethu zipheleliswe. Ngiyayithanda uma ethi phela wahamba emhlabeni wethula izicelo nezinxuso kulowo owayenamandla okumsindisa ekufeni. Uyazi uJesu le ndaba yokusinxusela ayiqali ngathi. Uyayazi eseGetsemane, uyayazi ezilahla kubaba, uyayazi ekhulumela ozalwe efuhla ngothi, uyayazi enxusela ozalwe eyimpumputhe, uyayazi kunoma nayisiphi isimo esiyibona kusona. uJesu ngiyayazi lento odila ngayo. Yamazi umuntu ozothi kuwena, hayi khuleka, don't worry, le experience okhuluma ngayo ngiyayazi. Uyawubona musenkingeni uxakekile wena ungazi ukuthi uzothatha ubekeni, ungazi explaina kanjani lento eyenzeka kuwena empilweni yakho. Ufike i-expert ezothi kuwena, hayi kwenzeka ukuthi nokuthi nokuthi. Uyibone uma kwenzeka ukuthi okay lokhu kudala ukuthi athi kusazokwenzeka ukuthi kodwa ungawaresheki. Then inhliziyo yakho iba nokuthula ngoba lo muntu ukhuluma ngento ayaziyo, lo muntu ukhuluma ngento ayibonile, lo muntu ukhuluma ngento azothi buka mina manje ngihleli phambi kwakho, ngidlulile kulento kodwa right. Athi uhuba kahle lidlule ezintweni ezinzima. Ziningi izinto ezidlule kuzona, ziningi izinto esodlula kuzona, ziningi izinto esidlula kuzona kumanje. Hlala ethembeni lokwazi ukuthi owuqalile umsebenzi uzakuphetha. Hlala ethembeni lokwazi ukuthi uNkulunkulu unecebo elihle. Hlala ethembeni lokwazi ukuthi uNkulunkulu uyasiqonda ngaphezulu kwakho konke. Then khona enye indaba engithintayo engithi mangiyibuka akhulume athi uNkulunkulu uyakubongwa, athi uyakusesula izinyembezi, athi uyakuhlala ngakithi, amise ngakithi kukho konke esidlule kona. Kumina ngivuka indaba ka-Exodus athi bheka ngizwile ukukhala kwenu, athi usizi lwenu lufikile emadlebeni ami, athi sengiyibonile inhlupheko zenu, athi bheka sengimdala kabusha, sengifuna ukushintsha ngiguqula impilo zenu.
Sengifuna ukunibona ningcono ngoba kona konke osekwenzekile mina sengibonile. Mina mnikazi womsebenzi ngifuna ukwenza konke kuhluke. uNkulunkulu Somandla sivikela sikhanyisele ngegama likaYise Indodana nomoya ocwebileyo. Amen.